arrange ukuthi isibusiso asiye kumniniso kungaqhamuki nje ama-fishers kuthiwa ama-fishers nabantu abakwazi ukubhuda kangcono ngoba nomjolisi ucinga lithola kumina laqonda ngqo ukuthi nayo inkulumo isuka la ijike la iye la ubona mina ngithethe ngikhuluma iqiniso nje ufuseke ukufuseke isibusiso kuba isibusiso because I'm the truthful person. I don't lie. I don't manipulate things. Therefore, I did exactly that. Ukuthi emveni kalokho umfowethu wabuya neqiniso ngoba inkunzi yasemakhaya leko la kithi eBergville iyala kwaZulu manje leyo nto leyo yakukhombisa ngokusobala ukuthi uyayazi inhlonipho nesithembiso ukuthi siyini ingakho ke namhlanje sihlangane la ngesibusiso esenziwe uyena esenza emndenini wakwagwala uzoyichathela lena ukuthi inhloso yakhe bekuyini xa simshayele ehloko. Siyabonga Mathumane. Ngeke ngibe mude ngoba vele ngimfishane ngokwesiko. uMathumane njengoba bechazile sasihlangene naye eBergville nabo umnqobi yazo ngiyacabanga ukuthi khona umcimbi oba seBergville ngomhla 24 sahlangana ke noMathumane sagcina sazana nje sadla noChristmas samphakela impela iplate eBergville. Wanishwamela awasibabhile mfowethu. Bese ke siyazi sonke ukuthi umjolisi ubekade esohlwini lengoma ehlukanisa unyaka. Ingoma ehlukanisa unyaka mawukade winile uthola nepholo. Kwaba ukuthi ke waselala esibili ngoba bashongo number 2 ukuthi utholani. Watholani? Kodwa sikho ke lapho. So kwathi sekuyizi2 ngiyayilalela lengoma nami phela ngithi lengoma kodwa iyona ebekufanele uyine kodwa. Kodwa ke amavoti kangaza ahamba kanje. Hayi ngiyilalele bese ngifaka istatus mina. Ongangitholela inamba yalo mfana ngizoyithenga ipholo mina ngingaxoxwe nakhozi ngingaxoxwe nalutho. Asibone status uMacingwane bese ngakusasa ngisendela inamba cha nangempela ke ngiyifonele le ndoda yayisegoli ngiyichazela ukuthi hayi ndoda ngiyulalela umculo wakho and uyindoda eseyincane ngakungamuza nasokhozi nethi oka 2000. So ekugcineni uwumculi njengoba ewumculi imoto uyayidinga ngisho ukuthi akanayo kodwa uyayidinga imoto ezomthatha imbeke kuwo wonke ama-event asuke khona ngaleso sikhathi. Nami ngiyazi nje mawusebhizinisini ungenamoto khona izinto ezikuluzayo ngoba ukuthi hayi phuthuma ophongona